By the way, uma khona abantu abashadile la, ngoba yonke indawo la ngihamba khona, bathi mfundisi, sicela sicela ama CD akho. Abakusho abantu abashadile. Bawufuna abasindiswe banga ungawalalela abantu laba basenze hallelujah Jesus abazalwane. People have got problems la ngaphandle. They've got serious problems. Kukhona levangeli eli superficial elingathinti kuma problems. Leli jaha ukuthandazela. Manje nofike kumina abakhoza bazakuthandazela. Na icarpet uwe. Na ngawe bathi yiwa ngegama lenkosi. Ithina amen kakhulu. Bakuthandazela bathi yiwa. Itsheli asha sinubona amandla enkosi amandla kaThixo la yiwa. Yini uqinisa ikhanda? Yiwa. Manje bana baqeda ukuthandazela. Bana sebeqedile bese ngiyafika mina ngithi yini inkinga? Yini ushiwe yindoda ukholwa? Ukuthi washiwa indoda ukholwa iyephi? Hayi ngithathele enye intombazane. Ikuthathele ngani na unawo amathuluzi?